Hey, con. Nazo. Yo. Yo. Intuli. Hayibo. Hey, wathi. Indaba enkulu. Hey, nikhona. Kwenze njani? Indaba embi. Ha. Yes. Hayibo. Hola, bathi. Nikren. Ithombe kwenze njani? Ujuli ithombe sa July. Uba manje uSeptember. Wabangifonela. Man, ungibhalele noma imessage mhlambe ku-WhatsApp uthi ungizele isithombe sami ngoba ngeke kuba nzima ukuthi ngikwazi ukukhumbula. Uma usengibona more than 1000 mhlambe ngosuku yabo kuba nzima ukukhumbula ukuthi ubani. So ngisendele isithombe sakho mhlambe later on mase sikendlini ngizobe sengishaya. Angazi kuzobonakala izintuli mfethu izintuli zikabe. Sizobona abanogida ngaphakathi kuba bafethu. Shapo.